Yabo mohlanga nentombazana. Hello ube uchef. Uyithathe uyenza isteki bafo, uyifaka kwi-grill uyiphenduphendu. Uyiphenduphendu. Uzozo. Baba, igrill yakho uyisete kahle baba ubona ukuthi iyashisa igrill baba. Iyashisa isteki zakho. Then usuyaqhamuka nesosi. Hayi le ntombazana esikhuluma nganayo nawu leyo lo phone baba nawu. Sondele sibenze ukuthi bathini. Yabona mawuphethe lo phone lo baba uqedile isigodi sonke. Ngikuzwe kahle izolo ubize mina ngomthakathi. Phela ukuthi mina ngeke ngaba umsebenzisi wamakhambi. Vele umfethu bengengize ngamvikeli, bengengize ngamthela intelezi. Baf, awazi ukuthi lo mthakathi odumile endaweni yabona yokuhamba kwakhe ebusuku. Imfene asayigibeli. Usehamba ngayo ngathi ibhani. Awubheke nje wena zakopheka zakophulula inyanga zempi. Kungani ngibiza ngomthakathi? Lapha yakini kunezangoma kunezinyanga. Uhlukile. Yabona mthakathi ndini? Uhlukile. Wena uyomthakathi lo hamba ebusuku. Lapha ekhaya siyalaphana. Umuntu aphuma ephini. Yimi njengamuphoka aphuma kine ephini. La umthakathi unyoko sezwani. Umthakathi uyathi uma khona. Yebo baba. Ewe.